Let's get indaba zo-1KZN TV ifundelo samkeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usuku namhlanje. Zitholelwa usizo izingane ezidlengule kwaNongoma uvelile osola ngokugwaza bulala intombi kanti wasemzumbe usunosomlomo omusha. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbalishinga ugxeka izigameko zokunukubeza kwabesifazane nezingane nokuyisihlo esibonakala siya ngokudlondlobala kulesi sifundazwe. Ekhuluma nethimba lezindaba uShinga ngenkathi evakashela umndeni okwadlengulwa kuyizingane ezintathu kwaMjiza kwaNongoma uveza ukuthi lezi izingane nomndeni babatholeleke usizo lokululekwa ngokomqondo. Emva kwesigameko sokuhlukunyezwa kwezingane ezintathu nokusolakala ukuthi ilunga lomndeni elenza lokhu, Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbalishinga uvakashele lo mndeni. uShinga ugxeka kakhulu isigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanti uthi bazosukela phezulu lezigameko zokunukubezwa kwezingane. Sesike sakuveza kakhulu njengomnyango weSocial Development la KwaZulu-Natal kule 7th administration ukuthi indaba yokuphulwa kwamalungelo abantwana siyithathela phezulu. So nizokwazi ke umphathi waKwaZulu-Natal ukuthi uMEC ubehamba nje yonke indawo ezama ukuthi aqwashise kakhulu kodwa futhi si-attend nalokho kusuke kuvelile ama cases athinta ukuhlukunyezwa kweingane. Kodwa esingakutshela kakhulu umphakathi wethu okokuqala ukuthi makunezi abaphakamele phezulu ba reporte kuma local offices na kuma councilor emphakathini ukuze udaba lisukunyelwe nokuthi siqinisekise ukuthi sinama social workers wethu aqeqeshiwa sezingene eliphezulu akwazi ukuthi angenelele ngoba kokuqala fanele abantwana balulekwe ngokomqondo kululekwe nemndeni yabo ngoba sifisa kakhulu ukuthi emva ukuthi umntwana edlule kulesi sigameko noma ehlela isigameko sokuhlukunyezwa kubalekile ukuthi angacwaswa atritheke ngendlela ukuze akwazi ukuphinda abuyele emphakathini. Sifuna ukuthi mayefunda abuyele esikoleni kungabikho ukumkhomba ngeminwe noma ukumbiza ngamagama. Ungqongqoshe uthi kubalekile ukuthi izisulu zithole ukulekelelwa abezenhlala kahle baphinde bavikeleke. Kanti uphinde waveza ukuthi isigameko zokunukubeza kwezingane mazinganyathelwa ngezinyawo ngoba kuudaba oluthinta umndeni. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ama-social worker ahamba phambili ukuthi udaba aluvezwe bonke abathintekayo baphinde futhi baphendule imibuzo efanele nokuthi ke egcineni kufuna futhi imndeni yakhiwe ngoba makuvela isige emndenini kuba khona lokho kusolana nokukhombana. Siphinde sibe nendima futhi yokumediator ukuthi bakwazi ukuhlalisana after kodwa nje asikwazi udaba oluthinta ukuhlukunyezwa kwabantwana silinyathele ngeenyawo noma ngabe lenziwe ubani elenza kubani malithinta nje abantwana abesifazane nokuhlukumeza nje umuntu. Siyathanda ukuthi lezo zinto zingafihlwa ngaphansi kwa carpet. Kanjalo nemeya uMasipala uNongoma ukhansela Mshanga nendabandaba uthi kubalekile ukubheka umongo walezi zigameko kanti uphinde waveza ukuthi banezinhlelo lapho bezokhulisa khona abafana ukuze bakwazi ukuziphatha. Sithatha iprograms emkhandlweni uma singena la emkhandlweni kwi-IDP yethu yakulonyaka sina la khona esikhuluma khona ukuthi kunemthombiso la sizohambela khona ama camps la sikhulisa khona umuntu wesilisa ukuthi la mantombazana asesokhulisile noma la matshitshi sesiwakhile swakhela obani uma bengekho abesilisa bazokwazi ukwa provide. Ngamanye amazwi sithi ayibuyele emasusweni la khona sizokufundisa umfana ukukhula ukuthi uma umfana umsebenzi wakho uvikela ikwenu, uma umfana umsebenzi wakho uvikela isithunzi sasekhakini, umsebenzi wakho uvikela isizwe ohlala kusona. Ingane zethu zikhule eziningi zazo zingenaba abazali abangobesilisa uthothi ingane ikhuliswa umama yedwa. Ngaleso sikhathi leyo vacuum esuke ethola umfana imenza ukuthi egcina ngakwazi ukulungiseka. Umhlonishwa uMEC ukhuluma ngodaba olubalekile ukuthi sesibuka iroot cause asanandaba nokuthi igcinenwa khona after kwenzakalani ngoba igcinenwa khona njalo sizofika ngeindaba efana lezi sithi sizolungisa umonakalo kanti singawubuye umonakalo la uvele khona ukuthi iroot cause igcineka khona kuvele lezi izime kanje ingenxa ukuthi yena izingane zabafana sinakile sinikeze distance ekutheni sisondele njengabazali ube zinazo sinikeze ithuba zokufundiseka. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaNongoma. Uvele kafushane kenkantolo yeMantshi aseThekwini wesilisa osola ngokugwaza bulalo wesifazane enxenxetheleni yezitolo iGateway. iMantshi ke ihlehlisele umhla zili-15 kwephezulu ukuba ke umsolwa ogama lakho Siphamandla Khumalo afakeke ngokusemthethweni isicelo sakhe sebhayili. Inkantolo yeMantshi yaseThekwini ihlehlisele umhla zili-15 ukuba ke kufakwe isicelo sebhayili ecaleni elibhekene noSiphamandla Khumalo njengoba ke esolwa ngokugwaza abulale owabeke eyintombi yakhe enxenxetheleni yezitolo iGateway ngempela sonto. uKhumalo
oveleke kafushane kule nkantolo namuhla ungeneke ehamba exhuka njengoba ke ebebonakala ke elimele kanti futhi ubegqokeke impahla ezingcolile ezisenegazi. Esandleni umsolwa ubebonakala ke efake ibhandishi ukukhombisa ke ukulimala kanti ke utshele ummeli wakhe ukuthi ke ulimele ngoba ke ethi ke walimala ngesikhathi eboshwa amaphoyisa. Lenkantolo itshelwe ke ukuthi uKhumalo ungowokudabuka endaweni yakwaNongoma khona lapha ke esifundazweni iKwaZulu-Natal kanti uhlala ke emjondolo egudleke noma ke ebudebuduze nendawo yaseGateway. Inkantolo iphinde ke yatshelwa ke ukuthi ke umsolwa khona ke ayihamba nabo ngesikhathi ke kwenzeka lona leli cala. Imantshi itshele ke umsolwa ukuthi ke uma ecala seliqulwa kwenzeka limlahla angabhekana ke nesigwebo sokudilikelwa yitshele kanti iphinde ke yaveza ukuthi ke ngawo umhlazili 15 uma ke esefaka ngokusemthethweni isicelo sebhayili umshushisi noma ke inkantolo ihlela ke ukuphikisa ukufaka ke noma ke ukudedelwa kwakhe ngebhayili. The matter is now remanded to the 15th of August for a formal bail application. The state is opposed to bail at this point in time. You're remanded in custody. You're warned for court 11. No bail fixed today. Lesi sigameko senzeka nje iningizimu Afrika isenyangeni ke lapho kubungazwa noma ke gqugquzelwa ke ukuba ke kuhlonishwe noma ke kunakekelwe abantu besifazane. Enkantolo kubonakala ke umndeni wamsolwa noma ukhombisa ke ukudangala kanti walile ukukhuluma nabezindaba. Abomndeni womgilwa ubungabonwa nangokhalo. Eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Uqokeke ngokungaphikiswa njengosekela meya kumasipala uMzombe umlungisi Ndlovu weqembu leIFP lomkhandlu ubungasenayo usekela meya ngemuva kokuthi iqembu leANC laxosha umlungisi Luthuli okwangoweqembu leANC. Sokhumbula ukuthi lo masipala ubulokhu ukhombisa kungabinalo uzinzo bazowafaka ngaphansi kweselo mlawuli owabanika ke izinto eziyishumi ukuthi ke basilungise. Ngemuva kokhetho lokuchibiyela olwabanjwa mhla ziyishumi kuJuni kulonyaka ngaphansi kwamasipala uMzumbe izibalo zahla lokuthi lo mkhandlu uphathwe ngokulingana iqembu leANC kanye neIFP nosekholele ekutheni lamaqembu abambisane kumhlangano womkhandlu kube sekuqoka usekela meya oqhamuka kwiqembu leIFP ngokungaphikiswa kanti ubesethembisa ukusebenza ngokubambisana. Umuntu uzoqinisekisa ukuthi njengoba ngiqhamuka ngaphansi kweqembu leIFP ngikhethelwa kulomkhandlu oseqinisekisile namhlanje ukuthi ukhongolose awusaphethe wodwa siphethe ngokuhlanganyela. Ngicabanga ukuthi ke sizobambisana kodwa ke ngifisa ukukhumbuza ukuthi iIFP ikholelwa ukuyambisa iservice delivery ngaphansi kwesisekelo sobuqotho nobuntu ekuyikona esizokwenza ukuze abantu bacoshe izidingo zabo uqinisekisa ukuthi iservice delivery iyaya kubantu futhi akukho umuntu oma endleleni yeservice delivery because noma singaba khona la sibe ngomeya sibe ngodeputy mayor sibe ngosomlomo kodwa abantu esibabeka phambili umphakathi waseMzumbe owaphuma wayovota sabe sinake sinikezwa kumthelo ukuthi ke siphushe ke iservice delivery. Uthi njengoba umkhandlu wafa kwangaphansi kwesandla somlawuli izinto eziyishumi kwathiwa abazenze bayaqhubeka nokuzenza. Kunye okubalekile ukuthi kwakumele umlawuli alekelele umkhandlu ukuthi sibe uqala nje sibe nosomlomo kodwa ekusithokozisa kakhulu ngokusebenza komlawuli ukuthi uyaqinisekisa ukuthi ama head of departments noma o section 56 no 654 iprogress ikhona sikuhlelweni manje lokuthi abantu sekuphumile ama advertisement ba apply abantu kwavalwa sekulindele ukuthi shortlist kubizwe lama interviews sikubonayo ku2 siqinisekisa ke nokuthi ke simlekelele naye umlawuli ukuthi ama committee lawa akufana ahlale ayahlala ngoba lezi zinto zihlukene kufanele bekhona administration side kube khona political ukuthi sina ke mhlambe silekelele lapho kodwa siyawubona umsebenzi awenzayo. Usotswebhu amakhansela eANC kumasipala uMzumbe uthi bayakwamukela ukuqokwa kwasekela meya. Sihlale singenayo deputy mayor isikhathi esijana since udeputy mayor bekade khona besa serve suspension. So njenge ANC emkhandlweni siyaboseka kakhulu ukubekeka kwamfowethu ukhansela umlungiswa kaNdlovu njengo deputy mayor womkhandlu. Ngosiko laseMzumbe udeputy mayor uyaya ahead ikomiti lakwa infrastructure uyilona emphethe intuthuko yaseMzumbe. Sinethemba ukuthi
njengoba esengenile sizokwazi ukuhambisa ama-services emphakathini njengama-services ekade sekubonakala kunenkinga ukuya kwawo emphakathini ngenxa yokuthi i-ofisi belingenawo umuntu oyi-political head. Uthi ngokohlu olwalethwa yiso lomlawuli okuningi sebekwenzile. Part of lezo zinto ikona ukuba khona kwa-deputy mayor nokuthi-ke sikwazi ukuqasha o-municipal manager oma-directors okuyizinto lezo sesivele sikwi-process yazo. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisemzumbe. Kuhlehliseleke umhlazi 15 kuNcwaba ukulalela kwezicelo zebhayili zabasolwa ababili uZolisa Mthethwa ongumnakwabo kaMufi kanye noLucky Mthiyane oyinkabi ababhekene necala lokubulala uThuli Sangweni obelilungu eliqavile lomkhonto wesizwe eMadlanzini ngaseRichards Bay nyakathini kaMthaniya. Labasolwa ke lindele ukuthi ke bagculise imantshi ukuthi ke kungani ngemele bededelwe ngebhayili. Kulendele ukuthi ke kuqhubeke ngesonto elizayo lomhla zi-15 kuNcwaba ukulalela kwesicelo sebhayili sabasolwa ababili ababhekene necala lokubulala uThuli Sangweni obelilungu eliqavile lomkhonto wesizwe ngasekuqaleni kwenyanga yedlule uNtulikazi. uZolisa Mthethwa ongumnakwabo kaMufi usolwa ngokuba ngqondo ekukhandeni kwetulo lokubulawa esebenzisana ke nodakazi yakhe ugcinele Mthethwa nokuyiyona kubuka ukuthi ke iyona yandithi inkabi eyabulala uSangweni. uLucky Mthiyane nokuyiyona inkabi yayithengiwe owakhona endaweni eMadlanzini kuthiwa ke wangena emzini kaMufi wamdubula. uMufi wabe sedlule emhlabeni ngemuva nje kwesitsukwana engeniswe esibhedlela. Ngemuva kwezinsuku ezingengaki laba babe sebeboshwa nokutheke ngosuku lokuqala bevelile enkantolo endodakazi kaMsolwa yaphenduka ufakazi wombuso nokuyiyo ke eyacula ngetulo abalakha lokubulawa kaMufi. Laba ke basenomsebenzi ukuthi babeke ke izathu ezizogcolisa imantshi ukuthi ke kungani kuzomele bededelwe ngebhayili. Umphakathi kanjalo namalunga eqembu EMK abesuke ehambele enkantolo bafuna ke laba basolwa benganikezwa ibhayili ngamacala ababhekene nawo. Sithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili usukela namhlanje. Zitholelwa usizo izingane ezidlengule kwaNongoma uvelile osola ngokugwaza abulala intombi kanti wasemzumbe usunosomlomo omusha. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu imntwana ukudla high edlangezwa kulandeleka isiteleka sabazali nabafundi bekhala ngokungabi nabo othisha banele. Lesi siteleka singenelo osukwini lesibili namuhla njengoba kushoda othisha bane. Mbukeli sikhona la esikoleni samabanga aphezulu umntwana okudla high school esikhona la endaweni yasedlangezwa ngaphansi kwenkosi kaMkhwanazi. Siyazi ukuthi kungenelo osuku lwesibili namhlanje kumile ukufunda nokufundisa kusona lezi sikole ngenxa yesikhalo zokushoda kothisha njengoba siza ukuthi abanye abafundi bagcina bebuyele emakhaya bengazange bafunde ngenxa yabo ukuntuleka kwabo othisha. Kodwa ke ukuzwa kabanzi sokhuluma nesekela likaSihlalo wesigungu sabazali esiphethe sona lesi sikole ubaba uMlaba uzosithatha sibeke esombeni ukuthi ngakube kwenzakalani. Baba uMlaba sicela usithathe sibeke esombeni ukuthi njengamanje siyabona kumele ukufunda nokufundisa kulesikole usuku lwesibili namhlanje kwenzakalani. Lapha impela khona isimo asisihle ngoba izingane zethu njengabazali sithatha isinqumo thina sokuthi izingane njengoba zingafundi kungcono ukuthi kuvalwe isikole ngoba izingane azinabo othisha. Bakhona kodwa manje khona izigcina zihambe zingazange zizeyifunde zigcine sifike zisho futhi nasemakhaya ukuthi cha bobo siyahaya khona esikoleni kodwa uthisha sinaye. Ingakho ke nathi sesithathe isinqumo esinjengalesi njengoba kuusuku lwesibili namhlanje. Izolo ke besinabo ufikile umhloli uMbambo sakhuluma naye wayilahla yena ngecala wathi icala likuye. Ngakho ke silinde thina abangaphezulu kwakhe ke namhlanje ukuthi abafike ngoba lesi simo asisithandi
asithandi nathi ukwenza lento kodwa manje siyaphoqeleka ukuthi asiyenze ngoba ingane zethu lezi ezilahlekelwa imfundo ekubeni thina siletha esikoleni sithi zizofunda. Usekela sihlalo lo wesigungu sabazali esiphethe sona lesikole echaza kabanzi ngezinkinga nezidala ukuthi kubamisa ukufunda nokufundisa lesikole njengoba bekhala ngabo ukuthi othisha badinga othisha abane kahle nabafuna umnyango wezemfundo ubalethele bona njengoba ubona ke la abazali bamile la ngaphandle kwesikole nezingane zimile ngaphandle kwesikole okungabe sekuyisikhathi ukuthi bangene emaklasini kodwa kubuye lokhu ngeke kuze kwenzeka njengoba sekusuku lesibili namhlanje bephakamisa ukuthi badinga othisha kumnyango wezemfundo kodwa ke sisazoqhubeka sikhulume nabafundi bamateknoloji njengoba sazi ukuthi akusensuku zatshwala ukuthi baqale babhale izivivinyo zabo. Asiphathekanga kahle ngoba inonguzane njengoba singafundi la ngaphakathi kusuku lesibili asiphathekanga kahle impela sishoda ngothisha singenabo ka grade 10 uthisha we life science no Midlands ngoba kusuku lesibili nje singafundi siphazamiseka kakhulu efundweni zethu ngoba bekumele sibhale nje izolo iphepha leMidlands manje sesiphazamiseka kakhulu ngoba ungafundwa nje sijika futhi sibuyele emakhaya. Sitelekile singabafundi ngenxa yokuthi othisha abaphelele sinothisha abancane la esikoleni asikwazi ukuqhubeka sifunde ngenxa yokuthi othisha abancane abasilethelile nothisha. Usuku lwesibili namhlanje siteleka and izolo siteleke imvula neweather ibingekho right. Sesikhalela khona nokuvuka kwethu singabafundi kodwa ngoba sayazi into esifunayo nesizele kulesi sikole soqhubeka sibalwele uthisha sibafunayo. Eyindabeni ze1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo edlangezwa. Bakhathazekile abafuyi abakheleke isifunda amajuba lokhu kuza ngemuva kuba ke sekumene isigabeke ezevile emashumini amabili zokwebiwa kwezinkomo labalimi baveza ukuba basola ukuthi ke lezi zinkomo zidayisela abantu abanezilahla njengoba ke bezihlinza beshiya isikhumba abomthetho kanye nohlaka olubhekelela ukwebiwa kwemfuyo esiteshini osizweni ngosomphakathi kuba ke ulekelele kulisaneni nalesihlava kanye nokubanjwa kwalezi zigilamkhuba. Bakhathazekile abafuyi besifunda amajuba kulandela emva kokuba sekube nezigameko eziningi zokwetshwa kwemfuyo kule ndawo. Mina ngokubuka kwami ukube namandla khona sinawo amandla ngase yathola noma Apollo ngobugesi sinawo okungemnani manje kukhanya ukhanyise emakhaya ebayini kunokuthi nje buquzwe kanje ngoba bakhona izinto abafike bayishise ziba drugs abantu balala. Kanti labafuyi baveza ukuba basola ukuba labantu abantshontsha imfuyo basebenzela abantu abanezilaha ezinkulu eNewcastle. Ngokubuka kwethu nemoto elayishayo iyakhomba ukuthi le moto imoto yomuntu usuthayo ngoba i4x4 amasonto ayakhomba ukuthi i4x4 nabantu bayasho ukuthi kunabantu abasebenzela laba bamabhusha amakhulu noma ngeke ngabe isigama balibiza phela igama ibhusha elikhulu eNewcastle. Kanti abomthetho baqinisekisa ukuba bazolilandela icala lokwetshwa kwemfuyo. Lokho kutshontshwa inkomo kusikhathaza kakhulu la endaweni yasosizweni sekudlangile kangangokuba sesike sahamba sivakashela indawo lezi oshisanyama namabhosha sibheka ukuthi angeke yini itholakale impahla zabantu noma inkomo zabantu kulezo indawo. Baphinde baveza ukuba sekuyimtsakavukela ukwetshwa kwemfuyo kule ndawo nokuyilapho benxuse ukuba umphakathi ungenelele ukuba kubanjwe lezi zigilamkhuba. Into ekade yaqala ukwenzeka iyaqala kwaba izinkonyana lezi zithi qa uthe kusuka lapho kwase kuba isihuba phambi kwalenyanga ephelile kwanqunywa inkomo ezu5 la ezu4 zalayisheka eyodwa yasala. Sawunxusa umphakathi ukuthi usilekelele njengoba usilekelelile manje uqhubeke nokusilekelela ukuthi silithole ulwazi lalezi gameko ezifana nalezi. Ngiyaqinisekisa ukuthi
yabasolwa sizobathola kungekudala. Thobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Newcastle. Obengunobhala jikelele we-NFP uKenan Mdletshe uthi-ke ukujoyina kwakhe iqembu le-MK Party akagaqele isikhundla kodwa-ke uzoba yingxenye yokulela ukuphuculula impilo yomuntu omnyama. UMdletshe usho lokhu emva kokwethulwa kwakhe ngempelasonto njengelungu elishi le-MK emcimbini uBusenkandla. UMdletshe wayeyintatheli eyasebenza isikhathi eside ukuwona lo mkhakha. Kwathi ngo-2013 waba umkhulumeli kaZanele kaMagwaza Msibi kade esengusekela kaNgqongqoshe Mnyango wezeScience kanye nobuchwepheshe. Ngo-2019 uMdletshe wakhethwa bungunobhala we-NFP kodwa inkomfa akhethwa kuyona yafakwa enkantolo kwaze kwaba kusuka umbango wezikhundla ozobalanyulwa ukuhlela kwenkomfa ngoDisemba ngonyaka odlule nayo udaba lawo leyo nkomfa lusenkantolo. Ngiyaqinisekisa ukuthi angiselona ilungu National Freedom Party emva kokwesula kuleli qembu ngoJune 14 kulonyaka emva ukuthi iNFP yamemezela ukuthi izwakha uhulumeni okubambisana ohlanganisa iANC neDA kwaZulu Natal. Sizokhumbula ukuthi emva kokukhethwa ngomhla 29 May abantu bakwaZulu Natal bavota okuningi babo besho ukuthi abasafuni ukubona iANC ingxenye kahulumeni wesifundazwe. Oqembu leDA kasikwazi nje ukukhuluma nje abantu abampishelwe ngoba leli qembu liphusha i-agenda okanye liqhuba imfundiso zabantu abamhlophe linakekela abantu abamhlophe anandaba nabantu abamnyama abahluphi ngakho-ke izona izathu lezi ezenza ukuthi ngesule ku-NFP. UMdletshe uthi akabheke isikhondla kwe-MK Party. Ngibe sengijoyina iqembu lomkhonto wesizwe nokubonakalile esikhathi ngemukelo umengameli waleli qembu ubaba uJacob Zuma enkandla ngomgqibelo. Lokhu kukhombisa ngokusobala ukuthi njengamanje ayisekho into emhlanganisa ne-NFP. Sengiyilunga eligcwele lomkhonto wesizwe futhi ngizoqinisekisa ukuthi ngiyasebenza ngokuyikhandla ngokubambisana nabaholi namalungu aleli qembu ekuthenini isibuyise esifunda saKwaZulu Natal futhi siqinisekise ukuthi iMK iyakhula esifunda saKwaZulu Natal nasengxenye zaseNingizimu Afrika. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nezindaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana abekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Zitholelwa usizo izingane ezidlengule kwaNongoma uvelile osola ngokugwaza bulala intombi kanti wasemzumbe usunosomlomo omusha. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.55 emaqhathiswa dollars America libu 20.27 emaqhathiswa euro libu 23.64 emaqhathiswa bond waseBritain igolide $2,406.38 ounce wona ngahloziwe $76.30 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano engameleke ibhola lombhoxo kuleli eseYurope wachithela amahlebezi ukuthi-ke inesandla esingxoxweni zokuthi-ke ukapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi anqamule inkontileka yakhe neqembu laseFrance iRacing 92. uKolisi oneminyaka engu-33 ujoyine iRacing 92 ngonyaka odlule wasayina inkontileka obekumele-ke iphele ngo-2026 njengoba sekubika ukuthi-ke usefuna ukubuyela kuleli iqembu elidlalela ngaphambilini kokuthi-ke alibangise Paris iHollywood Bet Sharks. Ilona kokubika ukuthi-ke uzobuyela kulona ngaphambi kokujoyina iSharks ngo-2021 wayesehlale-ke iminyaka eqenjini laseKapa iDHL Stormers. Ngempelasonto iwebsite rugbypass.com ibike ukuthi-ke SA Rugby izokhokha imali-ke eshisiwe ukuze-ke kunqanyulwe inkontileka kaKolisi nokuyinto-ke le nhlangano eyiphikile esitatimendeni-ke esikhiphile. Nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Bukeli-ke ziyagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke sokuhlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.